Ngicela ukuthi ungisize kakhulu mfethu, please. Ngicabanga ukuthi sisebenzisana kahle mfethu, kodwa ngiyacela ukuthi ungikhuzele umsubelo lo walesitabane lesi. Kuthiwa ke ubani lomfana lo owaqala waba ethi ufuna ukuyiphusha ngokwe-brand waba isitabane kuthiwa uSizwe Mdlalosi. Induni yejwayela wagcina eseyisi. Ngakho-ke kubalulekile-ke ukuthi ngikusho lokhu kuwe nje ukuthi ngiyacela ukuthi ngikhuzelele amanyala lawo ahambe fonela zonke inhlobo yey'ntatheli ey'khona, including some of the influencers that pushing the agenda of me apologizing to him. What I said to him, what did you apologize? Because isitabane sidala mina ngimaze isitabane mina thema ngithi ngiyabuka ngizuma in saphila nasixoxa wathi hayi uyayiphusha kanti akazi ukuthi induni izojwayela. Ngakho-ke ngiyacela ukuthi mina ngangijwayele kabi-ke mina angiyona induni yakhe lesiyijwayele. Ngakho-ke ngiyacela ukuthi umkhuze lamanyala wakhuze umsunweja ngoba mina angiyona lento ecabanga ukuthi ngiyiyona, angiyona lento ecabanga ukuthi ngiyiyona. A truth is a truth, a fact is a fact, a reality is a reality too. Ngiyacela-ke nawe Chi, uma nihlangene mina noSizwe nimunca umbhobhoda wehalbi, cela ningangijwayeleke kabi mina. Nawe Papa G, ungangijwayele kabi please. Hlonipha kabi mina njengosibani. Cela ngangijwayele kabi ngoba uwe umngane walezisha. Kodwa wena G ngempela uyokhula nini ngempela? Uhlulwa yini ukuba umuntu phaqa oqondile? Ube umngane nayo yonke into ephikisana nokuphila. Kanye neyitabane uSizwe Mdlalose. Isitabane lesi sehlula uTira esizama lesitabane. Lo muhosha walesitabane lesi uphawula kanjani lentweni uphikisana neqiniso lemile ongeke uligudluze ngangengozi. Iqiniso limense ngeke uligudluze. Iqiniso kaliphikiswa. Tamara is the best and truly the best of them all. It's not about us, it's about the next generation. The next generation will prevail and make sure ukuthi nathi sazana ukuthi sivikele umlando. I'm telling you straight. Sangiqopha umlando ngale nkani. Ngiyazi ukuthi izobhekana nama-challenges, izobhekana ney'nhlamba, izobhekana nabathakathi, izobhekana nabantu abazokhuluma uthuvi bethi vele inhloso yakho nokukhuthuza amadoda ethu. Usuwakhuthuzileke, phuma kithi, phuma kobani, phuma kobani. Kodwa iqiniso lithi she is the first ambassador yamadoda. Ukuba indoda ekhuluma kanje ngabe sibiza ngesitabane, kodwa ngoba owesifazane owazi ubuhlungu, okwazi ukukhuluma bese yashithi nami ngikhuluma nje nami ngingxenye yalo mkhumbi ogcwelayo. Yini enye esifuna phezu komhlaba? Uyazi ukuthi mina sengithe ukufaka amakhala wephazamisi. Manje ngiyacwaninga lapha kwayona lenja engusizwe iyayisola ngalento ayenzile. Iyayisola ngoba ikwi-payroll beswele airtime. Kwakhona umuntu oyi-hotspotayo iyayise imbiza ngoNkulunkulu. Yikho-ke yenzela amasimba ewenziwe. Uyayisola nje. Yabo isitabane njalo. Yabona. Akasona isitabane. Cha, singadla abantu nomuntu. Ungcukubili uyisitabane aphinde naye futhi emithise.